Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi umdlalo seleni khuluma naye kanti ke bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Isiphinde yabonana ke bakithi kade ke yagcinana. Okay, ngizothanda ke bakithi ukuthi ngiphinde nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe niphinde futhi ni like, niyithene on ama notifications ukuze njalo uma ngabe khona ivideo esithe sayiqopha ukuze izokwazi ukuthi besisheshe ifinyelela nawe kuwena ke bakithi. Ngicela ukunamukela nonke nje, ngiphinde futhi nginikhumbuze ukuthi leli ikhaya namukelekile bakithi, akekho umuntu ongamukelekile nje, ngangena nihlale phansi. Okay, namhlanje ke siyabuya futhi sizochaza amaphupho awamaningi nje, intomulile nje ambalwa elawo nalawo bakithi, enilokho nisenda ama VN niwabuza bakithi. Okay, namhlanje ke bakithi sizoke siqale ngenhlama. Soqala ngenhlama ukuthi ke kusho ukuthini usuzithola usuphupha noma uzithola usuthonga, kodwa abantu bese uthonga enhlama, uthola ukuthi uyayiphupha uyayixova noma uyayibona. Akukhathaleki ke bakithi ukuthi ubone inhlama nje, bekungabe ubuyixovela ini, kuba kuyenzeka ukuthi ubuxova ujeqe noma uyinhlama yamakhekhe, yabona ngokuhlukana kwayo. Okay, kodwa nje makuwukuthi ubuxova inhlama noma uyibonile yona inhlama, kwenziwa lokho singasho sithi kuyinhlanhla enkulu kakhulu. Uphupha wena uxova inhlanhla, kukhona isibusiso singasho sithi sisuke sisendleleni ngaleso sikhathi, noma sibe ngendlela yokuthi labo asuke bekubhekile ngaleso sikhathi abadala, noma yasibe nje ngaleyo ndlela kusuke kukhona asuke bekuhlelela kona wena. Yebo, injalo nje, kodwa nje iphupho nje elihle kakhulu lelo kuphupha inhlama nje bakithi, iphupho eliyinhlanhla lelo, kukhomba ukuthi noma ngabe yini osuke uyenza ngaleso sikhathi isuke izophumelela, noma into ozoyithinta ngaleso sikhathi ozoyenza isuke izophumela. Kukhona okuhle kusuke kukhona endleleni yakho. Alright, siphinde ke bakithi ebese sidlula ke lapho bese sizokhuluma ngokuphupha amasi. Uthonga bakithi, uphupha amasi. Ukuthonga ke bakithi, uphupha amasi nako futhi nako singasho sithi kusuke kukhona isibusiso futhi esisuke siza lapho kuwena uma ngabe uphupha into enhle kangaka. Uphupha amasi inhlanhla futhi leyo kakhulu, kusho ukuthi khona lapho okusuke kuzovuleka khona kuwena, noma ngabe izinto yabona vele bezihlangana zinyakaza, kodwa okusho ukuthi kuzokwenzeka kakhulu lokhu okusuke vele wena usunakho ngaleso sikhathi. Kusuke nje singaso sithi nako uphupha amasi ayinhlanhla ayintenhle, kodwa ke awamahle amasi mengabe uthola ukuthi uzothi uthi uyawathonga kodwa manje bese wathonga onakele, noma sisho sithi abolile. Lokho kuhle kahle ngoba kukhomba ukulahlekelwa, okusho ukuthi manje wena inhlanhla yakho kahle kahle iphenduka ibhadi, okusho ukuthi khona wena okuzokulahlekela okuhle, noma izothi la uthinta khona izinto zakho ebese zingavumi ukuthi ziye phambili. So iphupho lelo engathi mengabe ulithongile kodwa manje amasi akho uthola ukuthi amasi abolile noma onakele, iphupho ufunakala usukumele lapho, ufuna izizathu ukuthi yini indaba, yini edala ukuthi onakale, yini edala ukuthi kuzoba nezinto manje wena ezizokulahlekela. Okay, sidluleke lapho bakithi. Uma ngabe bese uthola ukuthi ke kwesinye isikhathi wena uphupha noma uthonga uphakela abantu, noma uphupha uphakela umuntu. Ngenza ukuphakela umuntu oyedwa, noma ngabe umphakela noma uphakela abantu abaningi. Ekubaphakeleni kwakho ngenzeka kube ubaphakela amakhekhe noma ubaphakela ukudla kwesipuni, angithi yabona. Kodwa uma ngabe nje kunguwe ukuthi cha, mina bandla mina ebengiphupha ngiphakela lowo muntu noma ngiphakela labo bantu, lokho kusuke kuchaza ukuthi ke bakithi kusuke kukhona isidalwa noma izidalwa zakini, abantu bakini abasuke bengasekho ngaleso sikhathi, asuke befisa ukuthi wena ubenzele isithebe. Ungenzeka noma bakhanyisela izibani, kube khona ukudla ozokubeka, omadumbe, lokudla esike sikubeka emsamo kwesintu, angithi yabona. Kodwa kusuke kukhona asuke bedinga ukuthi wena ubenzele kona, izinto ezifana nazo isithebe, izinto ezifana nazo ubakhanyisela izibani.
ngubani. Kodwa-ke kwesinye isikhathi-ke ukutholeke sekukhona inkinga-ke sike siyenze thina ukuthola ukuthi wena uthongile, wathonga wena upheka noma uphakela abantu, wena bese utshela omunye ekhaya ukuthi ngiphuphe into efana nale, utshele loyo cha akenze isithebe, noma mhlawumbe wena awukho kude uthi umtshele lowo muntu ukuthi akenze leyo nto, wena ungekho okuwena othongile, noma wena kungabi khona okufakayo okuncane ekwenzeni leso sithebe sasekhaya, sigcina sesenziwa abanye, wena osithongile-ke ungasenzanga. Lokho-ke kudala inkinga ngoba phela ngesikhathi betshengisa wena ingoba leyo nto basuke beyifuna kuwena, basuke beyilindele kuwena, wena musa into osuke utshengiswe yona bese uyithumela komunye umuntu noma uyiphushela komunye umuntu ukuthi ayenziwe omunye umuntu. Uma ngabe amandla engekho okuyenza leyo nto, mhlawumbe kukhona ungakusiza nawe, akube khona okuncane-ke nje okufaka noma ngathiwa ama-fruit bakithi ukuthi nawe kube khona ozokukhipha ekwenzeni leyo nto, ungasale wena ususonga izandla nje uthole ukuthi kuloko wena okuthongile usuphushela kwabanye abantu, ngoba nawe kusuke kuzokusiza ekugcineni lokho kufuna kwabo isithebe kwena, noma bafuna ukuthi ubakhansele izibani, nawe usuke unecele ezithize osuke uzozidlulisa ngaleso sikhathi. Angithi uyabona, ekugcineni nawe khona ukusizakala osuke uzosizakala kukona. Okay, siphinde-ke bakithi sidlule lapho bese sithola la ukuthi sizokhuluma ukuthi kusuke kwenzeni njani uma uthola ukuthi usuphupha utinyelwa izinyosi. Okay, ukutinyelwa inyosi-ke bakithi kuhlukene, noma ngisho ukuthi ngithi izinyosi zihlukene indaba yezinyosi, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi izinyosi zingabantu abadala, kodwa kwesinye isikhathi uthole ukuthi izinyosi zisho isichitho. Ngakho ngithi-ke kuhlukene. Komunye ukuthola ukuthi athi yena uthonge nje zimahamba zingamenzi lutho, lezo nyosi-ke lezo ezabantu abadala, ngoba phela bakithi khona abantu abahamba namabutho-ke bakithi, so lezo zinyosi zisuke zibika lokho. Angithi yabona, noma kusuke kukhona kwesinye isikhathi inkulumo esuke ikhona yabantu abadala, kodwa okungeyona inkulumo enolaka noma kungeyona inkulumo embi, yabo. Manje kwesinye isikhathi-ke wena mase uthola ukuthi-ke wena uzothonga zikutinyele inyosi, alilihle lelo phupho, ngoba ekutinyeleni kwabo kungenzeka ukuthi khona ulaka kwesinye isikhathi lwabantu abadala. Ngaleso sikhathi sezitinyela inyosi sebeyakushaya wena, okusho ukuthi khona okubi okusuke kuzokwenzeka kuwena noma endleleni yakho, noma singasho sithi kusuke kukhona okubi wena osuke uzohlangabezana nakho. Angithi yabona. Kuphinde futhi kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzophupha zikutinyela inyosi kanti usushawa ngesichitho. Khona isichitho esifika ngokuthi wena ubone izinyosi kanti usushawa ngesichitho. Angithi manje kwesinye isikhathi khona ngisho amakhambi lawa lokuthi mengabe khona imithi othi uthaka imithi le yezichitho efaka zona izinyosi. So wena muntu uzothi mawuthonga ubona izinyosi kwesinye isikhathi bese unganaki, kanti bese kuyisichitho leso uthi wena, ngoba wena uzoyitshela ukuthi wena usukulindele ukuthi mengabe ushawa ngesichitho uzobona amakaka, uzobona izibungu, uzobona amaselesele, zonke lezi zinto. Kodwa manje mangabe uthonga izinyosi bese unganaki, kanti bese kuyisichitho, ubone ngesikade, ngoba sekukhona okonakalayo ukuthi hayi mani lela phupho noma lento engayithonga kade ingezile kahle, ngangiyitshela ukuthi mina mhlawumbe abantu abadala, kanti izinyosi zikabili. Kuyenzeka abantu abadala, kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi usholo ukuthi usushawa ngesichitho, ingakho uthola ukuthi inyosi sezitinyela nje uyitshela ukuthi mhlawumbe ulaka labantu abadala kanti ushawa isichitho. So mengabe nje inyosi zike zakutinyela, mina ngokwami ngingasho ngithi engazi ukuthi into efana naleyo ungayisukumela bakithi, ungayizibi, ungahlali phansi uphuphe inyosi zikutinyela bese uzitshela ukuthi cha, elinye nje lamaphupho adlulayo noma elinye lamaphupho angatheni. Okay bakithi, ngicabanga ukuthi okunye sesiyophinde futhi sibonane ngokuzayo. Namhlanje ngizothanda ukuthi bese ngima lapho, thokozani.